malungu umkhonto wesizwe noma ngabe senizondana kangakanani anamkelane kangakanani kodwa ke nibuke ukuthi ukukhuluma indaba zomkhonto wesizwe zeyingxabano nikhulume esilangalaleni yazini ukuthi kuyawulimaza umkhonto wesizwe ngalesikhathi samanje kubhlungu kakhulu uma ngabe kuzothi into enixabana ngayo kube uhlelo oluhle kangaka lokubungaza umongameli ukuthi wazalwa ngalolu suku lokho kuyilungelo negunya lika nombani ofuna ukubungaza amakhomrade akuyona into esingayibanga leyo silulaza igama lomkhonto wesizwe lesithunzi sabo silulaza umongameli womkhonto wesizwe sizobanga into yokuzalwa kwakhe neprogram akufanele lokho ngiyakufisa ukuthi ke sigweme ukuthi izinto zethu indaba zethu esingaboni ngasolinye ngazo siyoyikhuluma ezilangalaleni ayesikhulume nje ngaphakathi sithethisane ngaphakathi uma ke nifuna ukulwisana ngoba sengathi nihlale nithukuthelelene nje njalo nilwisana ke nithukuthelelane kodwa nindawonye isikhathi esikusona ke manje engifisa ukukhuluma ngaso siyokhethweni ayikho inhlangano eyokhethweni inikizana ngalolu hlobo esinikizana ngalo esilangalaleni bese iba nethemba lokuthi izowina amavoti abanye abantu abavoteli umsindo abantu bavoteli inhlelo eziyaphambili ezizobasiza ake siwumise umsindo makhombe ngivala ke kulolu daba ngokuthi inhlelo zikamongameli ngomthetho abanikazizo abaholi bakazwelonke ngiyethemba ukuthi unobhala weprovince nonobhala kazwelonke uSG bazosilekelela kule ndima yokuthi ubani ozodeploywa eKenigndlovu kulomcimbi okhona eKenigndlovu ubani ozodeploywa ePass4 Phumula kulomcimbi okhona ePass4 Phumula kodwa siki isidingo sokuthi amazoni amabili singaze sithi abayeke enye ayiyeke ingabi nawo umcimbi enye ibe nawo yani kuhle phela uma ngabe ikhona ePass4 Phumula umcimbi okhona kuhle kuphela kufuneka ke onobhala abakhulume ngedeployment kuhle futhi uma ngabe ukhona umcimbi eKenigndlovu ngoba lamazoni ahlukene kakhulu kuhle awube khona baqhubeke abakwazi ukuthi babe nawo bese onobhala basideployele abantu abazoya kuleyo mcimbi indlela nje ukusebenza ngayo iorganization leyo ngenxa yokuthi igama lami selifakwe eqoveni noma ngabe benginaso isifiso sokuhambela omunye noma yombili lemicimbi ngibona sekungasangifanele ngoba manje uma ngifika sengiyoxova akho ngizocela konobhala ukuthi cha ake bafune nje abantu abazokwazi ukuyokwenza umsebenzi bamukeleke ngokwanele kulezi ndawo abazoya kuzona ngiyaxolisa ke ngaloko kodwa nami ngizoba ingxenye yokucelebrate ukuzalwa kukamongameli uJacob Zuma ukuthi ngiyokwenza kanjani sekuyobonakala ngaleso sikhathi ngiyaxolisa abacomrade ukuthi ngingene la ezilangalaleni ukuzoqondisa lezi zinto kodwa ingoba zihamba khona ezilangalaleni mandla kwaza umkhonto kwaza